Isigcawu sokuqala ngaphansi kwesihloko esithi laya kwagoqanyawo iqhawe. Awu kodwa mgqumeni ibhova likadikadika. Mshini wamaskandi mina ngithanda ukukubonga kakhulu. Baningi abacula sebekhothamile phambi kwakho abanikeza isikhonkwana sengoma buka namhlanje baphumelele. Angibusoli ubuqhawe bakho vele kwakudaliwe. Namanje sabe zemva kwakho sisahamba ezinyathelweni zakho. Lesibani wabanikeza sona sisabakhanyela. Lapho khona ngikufisela okuhle kodwa sengathi usizi lakho lingaphenduka injabulo. Ma ujabule sengathi ungahlala ujabule. Ngikufisela injabulo yangunaphakade. Ukuba usekhona ngabe sibaningi siphumelele, ngoba manje sikhala sibaningi, sikhalelela impumelelo esizwa ngabantu befakazelana ngobuhle bayo, kanti kuyoze kube nini sizama kodwa ningahlangani. Sibaningi sinamakhono amahle kabi, kodwa namanje impumelelo sisayizwa ngendaba. Ibhova likadikadika lalingamnyekeleli omunye umuntu omnyama ahlupheke lapha emhlabeni mayisele ikhono elihle kangaka. Akekho umculo osewuphinda afane noMgqumeni, ngisho elingisa uyohluleka.